Hey, lalelani, abantu abasakhoshise kwentuli. Ubanikeza amablanketi, uthi abembathe siyabonga kakhulu ukuthi usinikezele abantu bomkhonto amablanketi intuli. Sibonge kakhulu. Nginitshelile ngathi sonibhonya. Bekukhishwe yonke into enkatheni, kukhishwe ngisho ohlabisa ababulala inkatha. Bengiqala ke nokubona ugogo ekuthiwa MEC, angazi kuthiwa MEC 1 noma i-human settlement. Ugogo bathe nje lapha enkatheni. Bebelethe ngisho sinedolo. Ama resources angake niwasebenzisile kodwa ingane kaShenge siphinde sinibhaxabule. Nginitshelile ngathi ngizonibhaxabula. Kunokumfanyana lapha ade kulokuthi ugodole kudrive imoto enkatha nje lokhu akumazi ugodole kumuzwa ngendaba nje Nkosi yami. Kufuna ukutrenda. Benikhiphe yonke into. Amagidangoma kaHelen Zille, inkatha Freedom Party. Hey, lamakhotha anqobo ngisazonixebula abafana. Nganitshela ngathi utsotsi uyophumula ngifile. Ngiyanitshela uniyophumula ngifile mina. Ngophumule ecebo lethu. Khohlwani bafana, ayisinixobile. Sinixobile nesitambu. Nginibone senibune ngathi imfini engatheleliwe. Angikhulumi ngalokho kwe-ANC Nkosi yami. Hey, imnquphane yokugcina ke le imnquphane phela into enquphazilayo. Bekulethwe yonke into laphana. Ayisinenebulile bafana. Yezwa. Yabuya nenye ivideo ngisazonenebula. Hey, inkatha ngisazonigcoba abafana. Kuncane lokho enisakubona. Kuphelile ngenkatha, ngiyaphinda ngiyanitshela. Kuphelile ngenkatha. Ama resources angaka ade nibhizi sinibhonyile bafana. Nisazothi tswi sengivuthiwe bese ngithi uvuthwe manini inkobe kagogo zingakavuthwa. Hey, lalelani bafana, nibancane nezo, nibancane nonke ade nilaphana niyinkatha. Khohlwani bafana, achitheni lawo manzi. Ngisazoyibhonya inkatha. Nginitshelile ngathi ngizoyiphosa emgodini. Boy.